UDonald Trump uyisithukuthezi kubaphathwa kwezombusazwe baseMelika. Iminyaka eminingi, omongameli baseMelika babezingabantu ababephatha izikhundla ezahlukene kuhulumeni ngaphambili. UBiden, uClinton, uObama, uBush, uReagan. Laba bantu bahamba phambili ngokuhamba kwesikhathi, bethola izikhundla ezibaluleke kakhulu ezikhethwa nguhulumeni, bese beba osomabhizinisi. UDonald Trump akazange bengumongameli, noma umeya, noma umsenata. Akazange benesikhundla sikahulumeni noma isikhethwe. Kodwa waba umongameli ngokushesha. Ngoba abaphathwa kwezombusazwe baseMelika, abaphile impilo yonke emisebenzini kahulumeni, abakwazi ukuphatha isimo saseMelika. Akekho ongakwenza. Akekho uRepublicana noma udemokrasi. Futhi abantu baseMelika bamkhetha umbhizinisi, hayi umphathwa kwezombusazwe, njengomongameli wabo, belindela ukuthi azolungisa isimo. Ngakho-ke, uTrump uyisithukuthezi kubo bonke abaphathwa kwezombusazwe baseMelika. Abaphathi beRepublicana nabamademokrasi, wonke umuntu. Kepha uTrump yena ngokwakhe akakwasa ukuphatha isimo.